Bhekeni nasandazini. Makazukuthi ngiyenzeni. Why umela hamba ndoda umeleni. Oh, ufuna ukubona ukuthi ngimeleni. Hlala lapho nabuya. Chop kuyasa. Hey boy, awukazi ukuphosa ilitsho. Woza sihlale phansi sikhulume. Enzo, manje uthini? Uyakhumbula last time siza uMagugu. Manje soyithola nini imali yethu? Boss, mama ngazi lo makalo muntu lo yawusithembisa 100 rand. Yeah, ngizothatha i70 rand uthathe i30 rand. Makasavumelana nakde 50 rand. Yabonga ukuthi imvume uhlangana nayo. Kahle mina ngivuma. Na ngivumile. Maka boss. Awushoshe ukhuluma, ufunani? Kahle ngifuna niba amabodyguard. Mina bodyguard yakho. Hayi ndoda, yini khona into engiyenzile ku? Ngeke ukhohlwe lelalanga. Ngiyakhumbula nibamba i-meeting ngami. Hayi indaba zakudala lezo. Sishiyeni phansi. Hayi, icala liboli. Okay bafethu, ngizonibhadala 100 rand. Dilo nodilo. Sure, 50 rand. Azange avuma ngalela langa ukuthi 50-50. Hey. Son, ubani uzongibheka kanje? Mina ngiyunkazimuli ubhuti kaMahewu. Oh, ngiyakubona ufana noMahewu umngani kaDlamini. Oh ya, uMahewu ubhuti wami. Oh, son, mengithi ngizokubamba inkunzi ngoba ubhuti wakaMahewu ngizokuyekela ungibulisele. Sebenzile iplan yami. Aha. Umuntu akanamali. Ndoda uyangazi ukuthi ngubani. Ntshela mina. Ya vele mina ngitshela ngayikho into ezoyenza. Ngingustiti mfana. Musayifikile ntwana udazi ngiyahamba mina. Makungu zolanda le yampahla. Hayi wena sana, ukheka ngibambisa impahla wena. Hayi Makungu zolanda le yamalo sithembise yona. Hayi wena sana, ikuphi le boss nyana yakho le? Ncaye man, ushopla kekho la, congiphe le yamali. Hayi ntwana yami. Kwamanje anginamali ne. Sobo ngawakho. Awunamali, ayona makusile. Lalela la wena sana. Ngangijwayele. Oqala bakushayile lapha ku fight. So, ham.
ha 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 ha. Hey! Hayi bondoda. Wena ufana noMahewu wena. Sure. Putwa nguMahewu. Ha ha ha. Hangeke. Cokushutha nawe ndoda. Igama lami uZux. Hish. Ngiyajabula ukukwazi Zuks kodwa 2 rand isithombe. Ndoda mina anginandaba ukuthi malini isithombe njengoba usho. Nayi 2 rand. Ya, Trev. Dazini. Anginenkinga la. Hayi soqalile yini manje ufunani? Zuks yangisukela. Okay ngiyeza manje. Hayibo kanti ukuphi lo mfana lo? Ngilethele ihala la. Ntwana yami, mina ngibhiki ngaza ama celebrity. Ngazana nentwana kaMahewu mina nayo siso. Yabo mofuna ukuthi ubona le ntwana kaMahewu, amela ubhadale intwana yami imali. Awufuni ukuyibona? Ngiyafuna ukumbona. Ntwana yami, Kim ufuna ukumbona? Zoba yi5 rand boy. Ngiyabuya ngisawulanda. Intwana le angeke isabuya. Ayicanga ukuthi angisazi lesikele. Skiti mfethu. Ngiyazi ukuthi ungishayile ne. Mara hayi ngiyakuvuma. Ungishayile kwangempela. Ngifuna unkaye lo muthi lo ungishayile ngawo. Endoda mina ngithengisa umuthi. Hayi skiti ndoda ngiyacela. Angichazele yini indaba ufuna lo muthi? Ngifuna kahle ngifuna ukushaya lo muntu lo. Ngifuna ukumshaya. Akulungile, thatha lento ayinabungozi. Awuze. Yabo. Hayi lo mfana islim akaze ukuthi nalento leyisebenza kanjani. Hayi bo Trevor mfethu ngiyaxolisa kusimi mfethu. Hayi bondoda uxoliselani? Hayi bondoda ngiyaxolisa ukuthi ngithengi ngakushawa hamba la eMzansi. Bengazanga leyo ndaba. Since manje songikhumbuzile. Ngicela i-rematch njengokuthi ungishayile. Hayi mina mfethu angikho ready for i-rematch hayi. Awungitsheli lokho baba, woza silo. Imali uyakubiza. Hayi bondoda. Ubani? Futhi ukhuluma ngamuphi umalume? Oh, Zukusenza mina islim. Kodwa ngiyakubona ukuthi angisaba. Cha akusabi. Uthawusabi bani Zuks? Uthawusabi bani? Uthawusabi bani? Cha kodwa Trevor mfethu awusona isipoki ngizokusaba kanjani? Hayi Cishe walimala sana. Ngifuna uzojoina i-team yami. Brian, ngokubukela i-A-team nawe sosifotshela i-team yakho T-team. Yasineka.
Son, ngangiphapheli mina ne, ngizokushaya. Ushaya uzombona kahle ubhuti wami. Baba, angimsabi naloyo bhuti wakho. Okay, imala manje nyabuya. Bhuti, khona omunye umfana athi akakusabi. Abantu sebangithatha kancane. Asambe kuloyo muntu loyo. Son ends. Ngazo ngiphaphela. Ngikushaya ubiza ushop. Kanti ubhuti akutazini wena son. Son, ngazo ngibuza nonsense. Tana yami, shanga mpama. Ngaphini ugcwele intwana yami kahle. Aha, angizwanga nale mpama. Wena sana, kuze le ntwana yakho enzwekela ukungifuna imali engingazazi. Kusho ukuthi uEnzo uze kuwe azocela imali ngekho. Ya, le ntwana yakhe yabethrayana. Kusamele ngiyifundise isifundo. Nayi. Yena son, ubetray mina. Yini, nikini le nto eniyenzayo. Tshela uChop la kusangiyeke. Wena son Chop, yekela leyo ntwana. Mina magunga ngiphapheli. Le Chop la son, hamba lapha ifoni kwakhe. Emagu, into abahlangana mara abantu bayahlangana. Wena son, umeleni la? Nawe vai. Magu, utazini ngishayile. Manje mina ngiyenzini? Ngizongijwayela. Slow afet, but I never abangani bami. Nginabangani. Okay, it's fine. Come and sit here. Oh, my mom said I must come home early. What does he? I hope lo muntu sikaSkiti uyasebenza. I think back with some skills got chopless asebenza. Izinto zami zambi kahle, ngishoda ngesiqo. Fedi ntwana yami ngavayo sithini. Lesi sakho sitholakala shop ufuna sona lesi. Hayi sijaye ngesigqoko sikabani asithekwe. Umuntu seka esifayile. Ngoma kaScott maphuma eqeda ukuphuma. Usho yiphi yona? Ethi sawiva. Angithi sesibuya kule weekend. Yes. Siphethe ibhodlela. Same time siyabangena. Lama Tuesday wokugeza. Nikezile nina masana. Yabona success sike. Yasho ngubisi. Yabo ukuthi ngiphaphela phumushi. Miyeka sibona usenzani miyeka. Aya chance bo. Ngibambe mnqobi. Nangitazeni lapha masibaleke. Ngizonibamba nina masani sho mntana yithi. Welcome to the Fafa.
mina ngakakhona. Yena son Enzo kago gezo. Ena son Enzo azotshayela ubhuti wami kabi. Ngibambe isikidi ngizomshaya. Toti masipala. Manje i-favorite ka-Trevor noMagu. Asikho isikhathi esingafiki. Sesifikile lesikhathi. Kade silokho sijahana emuva. Cabanga ukuthi ngizokuyeka. Hayi. I can't. Bazumshaya uTrevor la. Trevor, awucabanga uzowina la. Mfethu. Sinalo ithemba manje. Sure. I'll take it him. Singiyalahlela ithanga. Ngilimazile. Isikhathi samagili. Sekuphethe mina uTrevor. Sondele. Ngicela wena mfanami. Sekuphelile uMagu, sekuphelile. Sekuzophatha mina uTrevor. Sambeni sohlupha abantu. Skipper sana Minky Mouse. Balosteke wena Stephen. Uthi mina ngifana nala. Osh Nina. Enen masisa. Emithinyani leni ibambela. Angigcwala ngokunishanya impama nithu. Ngeke kuhlule swethu Minky Mouse. Angeke sihlule sabathu tata. Yana son. Delela intombi engaki kubiza ngotata. Mshaya tata. Ay, la bafana. Ay. Ngibonani mntwana. Yena son, into abahlangani maka abantu bayahlangana. Manje mina ngiyenzeni?
Yo, kanti lo muntu la. Yo, uninyukumela ndoda. Shange impama ntwana yami. Hayi angilo kodwa ungasaphindi yenza. Bosho manje yilo ntwana leyo ufuna ukuthi ngiciphe. Sho yilo letibelo sofuthi. Hayi wena sana, imbize mafuna into esishakazi manje yesisiso. Yo, mina ngizenzani ngalo muntu? Baba ngifuna kanti nethi ngishayile. Yo, ntwana yami makancane man. Wena sana, since ibonile le ntwana sisegciba sithu. Ungahlanye ekhaya ngiyahlanya. Wena sana sencaba le ntwana. Okay. Hlekana nechobo. Hayi, ngayinakule. Awusho ubuye nini esibhedlela? Ezongibona vandag khane ngibuke esibhedlela. Hayi, ukravazile uTrevor nawe. Azongijwayela wabona sana. By the way, wangajoyinelanga uTrevor iskim sakhe. Mina makungizohlezi nginawe. Dakho. Seniphelele. Yes, boss. Njengoba senginitshelile. Sekuphethe mina. Sisiyohlupha umphakathi manje. Sizoqala. Indoda, mayasho ukuthi lo muntu anyeke base bamthatha. Aliyayi kusport. Ngiyadeleleka manje. Ngizoyenza isibonelo ngoyedawini. Ozanda. Kuqani ngamadola. Phezu kwawo. Baba. Sexolisa boss, sexolisa tre. Ayikhali. Yona son. Kumaku, I have good news and bad news. Manje uphapho wana ubona ukuthi ngilimele. Khuluma ngilalele. Naku izolo. Yona son, iphi inhlonipho? Khuluma nami umile. Ya, manje isho naku. Ngicane ngazi ezimnandi noma ezimbi. Basongikhohliwe ukuthi ngubani nasana. Ha, bakakusafana usaphetha ngakuphetha uthi. Uthi kuphethe bani? Ha, boza yami. Phethe wena. Hlale phezu kodaba ndoda. Ezimnandi ukuthi ngile meeting kaTrevor. Ezimbi ukuthi uTrevor uyohlukumeza umphakathi. Ngilandele. Yo, etisti sakhona le ntwana. Manje enzishiwe igqibabe le ntwana bokuthi into esengenzisa sona. Wena sana, wonke lo. Oh, enhle abanye akusaba. Ya, mele ungisabe ngoba ngizakushaya. Christmas is in the everyday. Yo, wena ngathi ngani? Nguphi la? Ndinyekele ivukile. Yo, yaphila yo ngiyabonga Nkosi yami. Wena sana unyenzeni. Hey. I hope usifundile isifundo sakho nesa. Ngimtshela ukuthi wami usobona. Hayi, angisasifuni impilo. Ayina wena sana. Ngiyabonga. Amatrata kongata amashulesi. Ngithe ngiyabonga. Wena sesho kwazi ukugwaka abanye abantwana wena.
Ungathanda ukuhleka kunye kumlomo. Ngiyakhuza Blake. Ayini regular kwami. Sikeleni ukudlala. Sesh, mashulisi. Apha amanye amasotsha. Asikakababoni boss. Hawu mehlo madala. Long time no see. Angazi uyongibona kanjani njengoba nginalihlo. Ayiyekela